Sanibona bafethu and welcome back. Sibuye kwesibili namhlanje ngoba usuku olukhulu le-CAF Champions League bafethu. Njengamanje siqeda kubuka iZamalek idlala ekhaya against iKaizer Chiefs kumdlalo we-6 match day 6. Sibuye libuda uBezera ngo-53 minutes wayivula iscoring, wabuya El Saud ngo-72 wayidouble up ilidi, wabuya uLilepo he pulled one back ngo-75. Uyibone kanjani igame? Yeah, ngiyibonile. Sengibuyile klidli. Starting 11 Kaizer Fish #Zamalek CAF Confederations Cup. Hayi mina bengiboka ama record nje aphulekile. Maningi ama record aphulekile. Thengbo. Lilodwa nje eliqhamile engifuna ukuthi ngilisho ukuthi liphi. Yeah. Bengazi ukuthi yazi ngizothini. Bengihudule inyawo ngingafuni ukuthi ngize la phambi kwalo xhaxha lwamakhamera ethu. Kodwa manje ngoba iKaizer Fish yangika into engizoyisho. Ngini-content. Yeah, wakuzwaphi noma uyakukhumbula yini kwenzeka ukuthi number 1 mfethu kwi-group stage wena ophezulu, kodwa futhi ophumayo, hayi ukuthi uyahamba uya next round. Number 1 uyashawa, uyaphuma out of the tournament. Lo number 3 of which bekumele kuphume number 3 no number 4 abaphumi, uyahamba uyaqualify beno number mangaki ama group enye kwenzeka into efana nale ile Sundowns. Kodwa number 1 akaphumanga. Number 1 akaphumanga. Kuphuma number 2. Group C where CAF original CAF. Yeah. Okwesibili kodwa yabona namhlanje bekuphuma abafana emadodeni. Ngeke ngayisho lento le ngathi iZamalek iyayazi lelo khonje. Ba comment abantu bathi hey iZamalek siwumswahla ngayigcina kudala. iZamalek iyayidlala lempahla le and iyayiwina. Yabona ngoba ubona iAl Ahly kwi-Champions League, iZamalek injena kwi-Baby CAF. Ziyakhala lapha. Hayi asithini thina. Indawo ngathi right. So bashaya. Lokhu nje family business le. Ngeke kusi club yomphakathi le. I-family business asithini thina. Ekhaya asithini. Wabona ama team amakhulu enze njani? Ne. Ama team amakhulu. Uzobuthi bayishaya kuthiwa the Brazilian. Abantu baphaphe egcinile last game yazi ukuthi so bashaya thina. Ne. Qualify ama team amakhulu. But all in all i-Chiefs need to invest. I-Chiefs are ama players like ama game changers. Ngeke futhi uzothembele kuSirino yedwa. Mfethu, first of most of all Da Silva ingubo zodwa leziyana. Ingubo. Ngaphambi kokuthi singene egamini. iChiefs uma iqhubeka idlala noma idlala izobe idlalelani. Ngoba ngayo ibhala incwadi ukuthi ibhalela uFIFA noSAFA. Sesiqedile kwesizini ayisekho into esidlalelayo. Sicela ukuthi nisinike ilokhujana imvumo yokuthi sibone ngonyaka ozayo la kuzobe sekubuye yonke into bese siqala phansi siyadlala. Ayisekho into edlalela iChiefs manje. League. iChiefs izoshaya iSundowns nePirates bese iwin ileague. Ne. Izoshaya isikhukhune, ishaya iSundowns, ishaya iPirates bese iyahamba yolokuja. Izobashaya ngobani? Ne. Uma sishaya iPirates iChiefs izobashaya ngobani? Mase ishaya iSundowns iChiefs izobashaya ngobani? Ngoba namhlanje sesibuye kwigame namhlanje. I-defense yeChiefs binga defend ifensa. Udivu ngeke. Ifensa. Angiyazi ngizwe leyo nto ebholeni. Ngiyaqala ukuyicabanga namhlanje, ngiyaqala ukuyisho namhlanje. Ayabona.
every time when uba defend ubheka ipali lakho ngamajubane ziyaya bayakushiya labantu qala every time yabo bayashayisha labantu mabephethe ibhola bayanikana ziyaya bese bekubonile nikhuphuka niyapi ni events nizilanga ku D-line cause lento le yenzeke several times first half yenzeka several times second half kuke kwaba ikhona ikhona yayidefender ilokhujana izamalek yaliphasa lahlala center zaya ngamajubane leli ball elisave uPeterson bekuyi counter kubhekele phambili why umulo uthole i-midfielder uNdlovu ethole i-yellow card overwork la mjidi bese kuyi breakthrough ukuthi izamalek isiyahamba yaphambili iyoshaya igoal akekho umuntu obesezomaka ilento engisho back defense ayikho at all i-defense i-midfielder uNdlovu and uyena umuntu obeseduze kwalomuntu obeseshaya i-count lo muntu bezolibamba ephambili ibhola uma uthi ukhipha uyeza uzolinika omunye athole ipali selingenamuntu liyakhala enethini i-defense ayikho wamntu engekho bengamdlalanga yabo ngoba ugejile kwayisave bekumele kuguquke ngo-2-0 yabo inhlanhla ngishilo kodwa bese ngathi inhlanhla eChiefs izamalek benza into eziyi2 uma singayenzi uma ngabe nisiphazamisa kulama passelana sishaya i-counter sidlala ama-aerial ball yabo sidlala ama-aerial ball nangeze geja ibhola umdlali wezamalek lapha i-diving header lapha bekumele iye ivundle iyongena epaleni yena wakhetha ukuyisha ngaphandle igoli lezamalek lesibili lo muntu obemakela ngazi noma umonyane yini noma ukwenika ibhola liyacrosswa wena bheka ibhola ukuthi lilendapi uzol-intersect uzophazamiseka lo muntu lo ozozolihead awudlali lo muntu ngoba niyalibona cha uyalithola ibhola njengoba ngishilo ukuthi bebe defense igoli lesibili igoli lesibili ubela ngemuva umdlalo weChiefs akekho la phambili akekho ngala iya deliver i-cross lobe yomaka umuntu ocrossayo awazange ukuthi alimake uyalithola ibhola umdlali wezamalek into yakhe nje i-first touch yakhe ukushaya towards ipali nangempela wakwazi ukuthi alifake langena ngoba bese bebonile ukuthi cha hayi awukho muhle umsebenzi weChiefs ingubo zodwa striker uDa Silva okwesibili bekumele iChiefs yenze njani ithi sinizwisa lo poison enizwisa wona ngenze njani faka uVelebhay unejubane uyakwazi ukuthi alibambe ibhola uzolithola ibhola koMabu khanje kushaya counter attack umuntu obezohlupha njengapha ucoach into bekumele ayisho second half ukuthi okay ngoba kwi defense angeke sikwazi ukuthi ba more powerful in terms of i-attacking ake sithola abantu abazokwazi ukuhold ibhola balidribule liye emasayidini mawuthi liye emasayidini kube khona abantu abazokwazi ukukhahlela ngoba lapha phambili khona izingubo zodwa bese funeka uSirino ngithe bekumele amqalisa igame uSirino athi Velebhay mina ngiyakuthokozela udliwe ufake abafana abancane ukwazi ukuba coach ukuthi fanele benzeni kuhluleke wona amandla ukuthi benze yes bebemaka omotlo lapha behlangene but lokho it wasn't enough ukuthi kungangena igoli bebengakwazi ukuthi bakwazi ukuthi bayidlale laba bantu laba bayadribula othi ngitshela ukuthi umdawu bezokwenza njani umdawu bezobona ukuthi yamshi wonke amabhola ubezowakhipha ngeslide aqale ngebhola ezendodeni ishushuluzi iyohlala le ngaphandle into cishe leyo nto beyizokwenzeka 6 times kumda ubezobakhipha egamini ehlangothini lakho bashift baye ngale so in terms of i-defense akekho so faka abantu abazokwazi ukuthi benze nje you don't have to ukudefenda ngoba usubonile bayakuhlula labantu faka abantu fake bonke noma nje bayakudlisa uShabalala noma nje bayakudlisa ukhona uSirino ukhona uMabu ukhona noNdlovu tshela labantu ukuthi madoda ngoba niyakwazi zinzani la ningakhuphuki labafana laba yibe kufanele bakhuphuke tholani ibhola nidlalise bona tholani ibhola bafana uma ukwazi ukudribble
ngoba besi-frustrated ize yathola igathi Zamalek ngoba ibisibona ukuthi labantu bayasimaka kuguquke ngo-0-0 ngoba bayakwazi uku-intercepta badlala bebengafuni ukudlala ukhiphe mayebambe ibhola walibamba ufuna ukusheshe alipass kwenzika umdlalo ubemblocker ube iChiefs masiyenza leyo nto ashaya impempe ureferee akhuza umdlalo bebenza ama-foul amancane angajudge uma ngabe senziwa iChiefs ureferee ajudge angazi noma beyibesaba yini lokhujana yalahla umzila ke second half iChiefs isibonile labo ukuthi hayi laba masibashaya ngecounter ngama-run siyabahlula sizowathola amagoli yenza exactly abanye abantwana kodwa ilokhunji i-first half ne-second half ye-Chiefs ayifani angazi coach bafike bathini lapha ayifani because babe sebeyi-different team nje le bebefuna i-breakthrough iZamalek baqonqothe baze bayithola uma beyithola igame seyi-easy kubona ileyo nto bebeyifuna and bebezoyithola babonile ukuthi sizoyithola likhala igoli bakazi ukuthi badlalele libhola it's long ball siyarana siyaphaselana two things siyarana siyaphaselana long balls siyarana siyaphaselana long balls siyabahlula iChiefs ibihluleka kumaka iZamalek uma ngabe ithole ibhola fanele baze babe bay3 abantu kuze kwenzeka second half kwaba nefoul yokuthi bahambe he was overworked uNdlovu lapha kakhulu he was overworked kakhulu kunjalo kungathengi khona umdlalo waseBrazil oyiBrazilian uyena lo Corrigo lokuqala khona umdlalo oyiBrazilian njengoba iSundowns ibizwa ngama-Brazilian indeed khona ama-Brazilian aseyidlalelile iSundowns yebo ijezi liyafana lesizwe laseBrazil so special players equality uyayidinga esiswini kuma-winger kuma-defense even i-finishing yabo iChiefs bemdinga umuntu okhahlelayo lapha yebo phela because leyo keeper athestwanga nje bonile igoli leli lapho libelula kanjani akathestwanga nje ukhipha weZamalek leyo keeper lilepo loyo if lilepo bengekho eGlindini ngabe iChiefs ayinalo igoli namhlanje bizoshawa ngo-2-0 ithole i-clean sheet iZamalek and uma usazokubheka ulilepo is not that special player but hard work i-hard work because uke wayizama i-long range yakhe yokuthi ngebhadi yaba phezulu kwepali bangalimali ulilepo kushuthi iChiefs is out hayi mfethu kahle la ibizovakasha bengazili kuzova ibizothola le mali yama-group stages kuphela asithemba ukuthi bazothenga phela 6.4 million luyani 6.4 million okay kusho ukuthi this season iChiefs sidlalela ukuthi ingene ku-top 8 kuphela but abayiyeke nalento ye-quantity futhi ukuthenga ama-players ako-6-7 abangenzi lutho khona lo mdlali lo umlungu lo angakazi adlale thatha nje izinto nje bayabutha nje umasipala chabatshane imfethu awukhiphe nje futhi u-30 million uthenga iplayer yabo khanje kiwe phesheya 20 million uthenga iplayer khona laphana eAfrika ubuye nabadlali noma abayi3 or 4 owazi ukuthi yabona mase ngifuna ukufinish ngihamba nala kube khona umuntu okwazi uzofaka ngempela ku-Pirates angimazi mina ukuthi iChiefs idlala kanje iChiefs kahle inenhlahla not that ukuthi iphethe ibhola elimnandi yashaya inenhlahla yabo first half khona nje amagoli awu2 nje futhi abangenile yebo ngisengathi hayi ihlahla iChiefs izophela yageja igejile kwasho ukuthi bagwaza bephindelela angeke bageje for 90 minutes ngeke wena mawucoach uthola uthini igame manje mina ngiyabakhoja ngifaka labafana engibashoyo ukuthi abangene yadliwa i-team ngilungisa isagila ngiya kulabantu abaphethe imali ngithi nina niyagula ngiyaxolisa ukusho lokho indaba kungathengwa abadlali bethu ulokhunye Pirates sebeyila ubonile itshebe bayitest yedideka ay yabona ukube iPirates sebeyikule confed beyingeke iphume
bizoyiwina Pirates. Ibizoyiwina. Bizoyiwina nje on the third game. Yabo. Bizoqualify. Ibizoyiwina le game kube yiye beyidlala la. Ibizoba tough but bebezobhala omfuki khona abadlali phela. Ne. Khona olokhujana omaswanga ikhona uApolisi. Mbuthuma nje. Khona oMbuthuma. Yabo. Khona nalomuntu omnyama ojinjilo negama lesikhaladi. Umuntu omnyama lapha kwiPirates Van Rooyen. Abantu mfethu abaphilayo. Abaphilayo abakwazi ukuthi benze izinto zenzeke. Ne. Yabo. I know iKaizer Chiefs asithemba ukuthi do you think they will keep the coaches? Angazi mfethu. Uzoshaya iPirates saphethe omonyana. Yiphi into creativity othi yabona ke nje uba ngiphethe omonyana ngiphethe uDasilva. Awusuphi Ngizobhala noma 3 goals. Asimaza ngisamboni ngisho nasemaphepheni la enhlezi ngiwafunda. Hayi mfethu ake sivale mfethu neOrlando Pirates iwinile kodwa bese singayibuki ke namhlanje. Besibuka lezi eziflyayo. So out of 4 teams beku CAF Champions League kwaqala iPirates yaguqa. Yathi hayi mina ngiyaphuma ngeke ngimele lento. Yeza nestelisi sathi ayingeke kuyenyukela lapha. Uthi ngijoin iOrlando Pirates. Kuyashisa. Ngine Nedbank mina. Yashisa insimbi le. Engiyoyidlala. Yashisa insimbi le. Manje laba bona baphumele ukuyodlala in. Ngoba iStellenbosch isiphumele ukuyodlala iNedbank, iPirates ibubele ukuyodlala iNedbank. Hayi. Laba badlala amaSoweto Derby. Sekhona amaSoweto Derby. Phela kufike kube iBetway. Yeah. Kube iMTN 8. Seyidlulile. Mana phela sakubalela amakhapha khona. Kufike kube iBetway, MTN 8, iCarling Knockout, iCarling Cup, Nedbank. Bese kuba amaSoweto Derby awu2. So sinamakhapha awu7. Manje neSoweto Derby Cup. Yeah, iCup. Hayi angikaze ngiyibone ngiyakutshela. Inamalini leyo cup. Bayodlala futhi amaSoweto Derby. Soweto Derby Cup. Yes. So amaSoweto Derby kahle kahle futhi ngaba la ko10. Manje iChiefs iyona inciphisayo. Yeah, ngoba futhi ngabe angithi awu2 kwileague. Yeah. Futhi ngabe kuNedbank ikhona. Yeah. It is the odd. Carling ikhona. MTN ikhona. Yabo. Manje bayanciphisa. Bavele baphuma. Bazenze niyazenzela nje amakhapha angaka nowancipa iligini. Yabona kusaphethe umnikazi weclub. Ayeba 3-4 amaSoweto Derby. Yabo. Isinciphisela amakhapha. Yabo. Manje sekuzosala weLeague. Hey. Nakhona okungenzeka noma ngayini. Futhi iKaizer Chiefs isekuma cups amangaki ileague amaSoweto Derby. Isekuma cup awu3. Hey. Khona necup esingayazi icup in the air. Hayi ile sold out in minutes. Ubona kahle ukuthi hayi nansi icup ebalekile. Hayi. Hayi basangazi noma ngizothi isono noma yini. Hayi no abathenga abadlali akakhalelwa. Yeah. Ngeke mfethu ngikubona la udla amakhekhe ama-good shandisi nginemali ngihambe ngiyothenga umkopo mina. Mase udla amabhega la sengiqolodela ngikubuka ngehlo. Phela iSundowns idla amabhega nani iChiefs idla umkopo. Kahle kufana into kanjalo le yenzekile. Alenda kusiba la. Yabo oLeon bathengiwe akusiba la hayi babhala fan yabo babhala kabi oSalesi akusiwa la awona uthengiwe waseBrazil yabo if ingakho kanti iSundowns iqualify ukuya CAF kanti ithengo okesha manje hayi phela iSundowns kahle kahle iSundowns yavele yayithatha iAli yayenza ama competitors ayi Masubheka iScott eAl kudlala lapha. Ngeke uzungitshela ukuthi uzoface iAl ngokwinika. Ngiyakubona ukwinika. Ngeke ukuthi uzokora amagoli ngoDasilva kwiAl. Hawu. Noma athiwa ngisho nasephushe lelo phupho ngeke lize libe khona noma athi uyiphupho elibi noma elibi. Yes. So they see ukuthi okay ukuze smash labantu lapha. Not you have to go to the bank.
sithola equality thola equality ezokwazi ukuthi uyabona kwi-CAF mayiqala i-preliminary round yeah ali neSundowns ayidlala leyo nto leyo ya idlala leyo nto leyo qale bedlale iwona ama teams amakhulu qale kudlale lezi ingane bese ke kuyasesa mase kuyiwa ezintweni eziserious yenti neserious dedela ugesi udlulelwa phambili ayike asivala laba hayi thina sobakhombisa thina yeah Etho Silva thina abantu abafike balichest baphenduke namadoda bakhahlele kubhakuze nethini iphasi nje suka iya kuwena ungamakiwe nami ngingamakiwe igeje mangakho ama touches ada Silva for 96 minutes ngoba ngefirst half half time edwe 4 minutes kusho ukuthi 410 minutes how many shot on target iChiefs ebe now how many striker esibe now cause uLilepo ube na 2 shot on target angazi noma besquare yini okokuqala noma ubeshaya yini kodwa lidlule phezulu epala then kwaba ikhona kwayigoal so if noma ngathiiteam inzima kanjani but iba nako ukuthi ucompetile nabo yabo basho ukuthi yabona labadlali abawu3 obesesiswini striker sabo besithola isikazi bazokhuluma izama like uma ihamba nje isima changing room izokhuluma ngoba ngolilepo no Ndlovu besikhathaza nje ngento engekho yabo kahle bebezokwenzani laba la bebezoshaya izesco phela na yabona sathi ngeke siyivala sathi izesco izoshaya ayivala ivale ba